Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lamanje asiphe lona lokuthi siphile emhlabeni wakhe. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, alingcwelise igama lakho. Umbuso wakho mawufike Nkosi. Intando yakho mayenziwe emhlabeni ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu. Nathi usigcwalise ngothando lokuthethelela laba basonayo. Ungasingenise ebulingweni kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ngowakho Nkosi. Namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, sicela kubo bonke abantu abalalele nithatha amaBhayibheli enu ukuze sizoba nokuqonda. Siyabonga kwinkosi yethu Jesu Kristu kuleli thuba esinalo njengamanje. Wonke umuntu uzoba nokuqonda kukho konke umoya ongcwele azokwenza. And siyambonga umoya ongcwele ngokukhanya, ngomuzi okhanyayo ongeke usithekelwe, kodwa uhlezi umuzi ofana nomuzi wakhiwe entabeni edwaleni linguye uKristu obonwa enombani. Angihambi ngedwa bazalwane, ngihamba nomfowethu umhlengi. Siyambonga umoya ongcwele sazokhuluma abantu bakhe babe nokuqonda. Over to you Nondaba. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu, inkosi yongumsindisi, uNkulunkulu wangonaphakade, umveli nqangi. Uyena owavela qali, owangonaphakade. Akanasiqalo, akanasiphetho. uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Akukho okungaphezulu kwakhe nokulingana naye. Kodwa ke uNkulunkulu obusayo ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nobuhlakani bakhe asinike kona ngembhalo. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe azibonakalisile kubo, wakhuluma ngabo ukuze bashiye nemiyalo, basifundise nezindlela, basikhuze endleleni ezingafanele ukuze sisindiswe kokubi. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe ababeka ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu. Ukuba uNkulunkulu unomusa, unothando, konke akwenzile ukwenzele inkazimulo yakhe. Amen. Namanje sisasho sithi udumo ngolwakhe. Siloke sithule lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye, akanamonisi, akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akekho uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, akekho uNkulunkulu emva kwakhe. Akusoze kwaba khona uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu oyedwa. Bonke onkulunkulu basezweni bayizithixo, bayizinto ezibhubhayo. Kodwa lo esikhuluma ngaye uNkulunkulu wangonaphakade. Amen. Okukuthi konke akushilo ngegama lakhe akukho nokodwa okuyakudlula kungenzekanga. Amen. Ukuba konke kuyakwenzeka kodwa igama lakhe liyophila ungonaphakade. Umhlaba nezulu kuzakudlula kodwa igama lakhe lingukuphila okuphakade. Siyabonga, sibingelele kubo bonke abantu. Sijabule ukuthi uNkulunkulu siphile elinye ithuba lokuthi siphile. Amen. Amen. So ngesikhathi kusungulwa le group ebizwa ngokuthiwa izwi lenkosi, akulona ibandla noma isonto likaMhlengi
bathi imfundiso kaNkulunkulu esilandelayo ngokuba yena ungumalusi uhambe ebiza izimvu zakhe kungamandla akhe ukuthi kube khona le group le. Amen. Amen. Kungamandla akhe ukuthi asebenzise thina ukuze sikwazi ukuthi sidlulise ubufakazi ngaye. Akubona ukuhlakanipha kwami. Amen. Ukuba kuyangami ngaba ngimile la ngokuba ke ngabe nami ngiphila njengabanye abantu, kodwa ke ngamandla kaNkulunkulu nangomusa okuye ukuthi uNkulunkulu ufuna silisiwe namhlanje ngimla ngobuhlakani bakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi ungisindisile ezintweni zomhlaba. So namhlanje sifuna ukuphendula umbuzo live. Siqale nje sibonge uNondaba Mathoyizi ngokuthi uNkulunkulu azibonakalise kuyena ngalendlela yokuthi ke uyakufuna ukuqonda izinto zikaMoya Engcwele. Kungamandla kaNkulunkulu khona lokho. Akuyona intando kaMhlengi kodwa ke kungamandla kaNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu angibulayo kumina yilokhu mina engikuvezayo kunina. Angiyena uNkulunkulu angazi konke kodwa uMoya Oyingcwele lokhu akuvezayo kumina yilokho engizakuveza kunina. So thina sifuna noma ngabe imuphi umbuzo ophathelene neBhayibheli ukuze sizoba nesikhathi lapho sizodingida khona siuphendule ngendlela ekubhalwe ngayo phansi eBhayibhelini, not ngendlela engicabanga ngayo mina, not ngendlela engizwa ngayo mina, but ngendlela ekubhalwe ngayo eBhayibhelini. Ikhona lokho esokuchaza. So sizohlala nje phezu kodaba, ngeke simoshe isikhathi. Sifuna ukuzwa ukuthi umbuzo uthini, mase siyaqhubeka phezu kwawo. Simbule incwadi ngokuba ke wonke umuntu ofuna ukuhamba nathi ukuze kube khona ukucathula nokuqonda fanele ube neBhayibheli, ngokuba uma ungenalo iBhayibheli lento kuwena kuzofana ukuthi ke siyabhibhidla, awuzwa ukuthi sikhuluma ngani ngokuba sikhuluma ngento ebhalwe phansi. So into ebhalwe phansi akubhaliwe encwadini eyi-1, kubhaliwe kwizahluko ezahlukahlukene. Khona i-Old Testament okuyi-Testament endala, kukhona i-New Testament okuyi-Testament entsha. Kodwa wonke noma ngithi wonke ama-Testament omabili endala nentsha kusawuNkulunkulu oyedwa. So iTestament endala uNkulunkulu ukhuluma ngabaprofeti ashiya imibhalo. Testament entsha uthumela umprofeti wokuqala munye uJohane. uJohane uzothula ubufakazi noma uzoba ufakazi ngokuzalwa kwenkosi uJesu. So uJohane emva kwalokho mase etholile ubufakazi wenza nabaningi bakholwe ngoba uyena o-introducer uJesu Kristu. Mase efika uJesu Kristu mase asho ke athi ke mina fanele nginciphe kodwa lo fanele ande, ngokuba ke ube khona ngaphambi kwami yilo bengikhuluma ngaye ukuthi izicathulo zakhe angeke ngikwazi ukuziqaqa. So hlala phezu kodaba singene sizwe ukuthi uthini umbuzo. So ngeke siphendule bonke kanye kodwa ke ngakunye so lokho sikhumbula ngencwadi sikuveza lokho okuvezekayo sikushiyo bala ukuze ke kube khona ukugcwaliseleka kuyo yonke imibuzo noma ke kuwo wonke amagama aphumile emlomeni kaNondaba ukuze kube khona ukuqonda. All right. Asike sizwe. Ngiyabingelela nje, ngithake ngibingelele la egroupini nje nakuba sengisikhathi ke ngagcina ukuthi ngithi ukubheka la egroupini, kodwa cha intshumayelo ngihamba nazo ukuthi isikhathi nje ngingasitholi sokuthi nami ngithi ukulunguza kancane. Mina ke njengoba ngichazile ukuthi angiyena umuntu ogude eBhayibhelini, kodwa ke uma ngizokhuluma la egroupini engizokhuluma ngento engisuke ngiyithathe eBhayibhelini noma engangayizwa ukukhulunywa ngayo eBhayibhelini noma engangezwa ukukhulunywa ngayo enkonzweni, bese ngiyabuza. Thina nje sibancanyana ke ngokwenkonzo noma ngokweBhayibheli sisuke sifuna ukukhuliswa, sihlale sikhula njalo nje.
ngoba inhloso yethu siyafuna nathi ukuthi sibe nolwazi njengoba makhulunywa ngomfundisi. Makhulunywa ngomfundisi okhulunywa ngomuntu owuthisha, ushuthi lo muntu uthisha abantu abangazi. Ngiyacabanga ukuthi le group lena kunabantu abangabafundisi. Ngiyabajabulela abafowethu bakhuthele futhi bangapheli moya. Bangapheli amandla, balokhu besifidile nje ngezwi likaNkulunkulu. Bangakhathali, ngiyabakhulekela nje kuNkulunkulu ukuthi abagcine baphile. Bahlale benawo lo moya lo wentshiseko ukuthi cha izwi likaNkulunkulu bahlale belifafaza. Thina singazi lutho siphinde sibuze kubona banesikhathi sonke noma basebelifundile iBhayibheli. Asebelidlile impela iBhayibheli bazilazi kangcono kunathi. Kunale ndawana le lapho uJesu ethi Baba ngiyakubeka umoya wami kuwe. Ngicabanga ukuthi ilapho mhlawumbe uJesu mangicabanga noma ngasakhumbuli kahle kodwa bazomkhumbuza. Abantu bayakumnandi ukubuza into ebantwini abafunda iBhayibheli. Ngiyakubeka umoya wami kuwe. Kulalawo mazwi asho njalo eBhayibhelini. Bambe. Ashiwo uJesu. Aphinde kube so manje sofuna lo ncwadi ikuMarku noma kuLuka, incwadi kaLuka chapter 23 from verse 46 or 47. Hallelujah. Yes, sir. Incwadi ngokuka Luke isahluko 23 verse 47. Yebo. Induna yekhulu ibona okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu. Yathi nempela lo muntu ubengolungileyo. Awuhlehle kancane ngifuna uhambe. Bengifunela khona le khona ekhala. Oh. Chapter 22. Ngifuna ungiphe lapha ku verse 43. Incwadi kaLuka. Amen. Incwadi ngokuka Luka isahluko 23. Yes sir. Verse 43. Yes sir. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Yebo. Kungaba yihora lesithathu kwase kuba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishagalolunye kwafiphala ilanga isiheko sethempeli sadabuka phakathi. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokhu wafa. Right. Manje na ke funeka sithole ukuthi uJesu Kristu ukhuluma nobani njengoba ekhuluma kanje. So manje funeka sibheke imibhalo ukuzalwa kukaJesu Kristu. Uma uJesu Kristu ekhala ukhala kumoya oyingcwele. Khumbula ukuthi kwincwadi kaJohane chapter 4 verse 24 ukuthi ithini? Incwadi kaJohane chapter 4 verse 24. Incwadi ngokuka Johane isahluko sesine verse 24. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. So uma sikhuleka uNkulunkulu sikhuleka ngokomoya ngoba uNkulunkulu ungumoya. Amen. uNkulunkulu wakha ingane esibelethweni. Leyo ngane leyo ayakha akusiyona uNkulunkulu. Yes Lord.
njengoba lengane eyakha usakhulumile ngayo ukuthi ke kuza kuba khona ke ingane eza kuzalwa intombi. Lokho kukhulunywa encwadini kaIsaya chapter 7 verse 14. So uma uNkulunkulu esekhulumile ngomprofeti uIsaya, ukhuluma ngento ekwiTestament endala kwincwadi kaIsaya, njengoba noMoses akhuluma ngoJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu uyakuvusa omunye umprofeti kubafowenu ofana nami anomlalela. Uma uMoses ekhuluma leso siprofeto, uMoses umprofeti kaNkulunkulu owayekhuluma face to face noNkulunkulu, kwabanye wayekhuluma nabo ngephupho. So uma Moses ekhuluma lamazwi ukhuluma ngoJesu Kristu. Incwadi kuIsaya isahluko 7 verse 14. Ngalokho inkosi uqobo eyakunika isibonakaliso, bheka intombi. Mfunde ebhalwe phansi. Ngalokho inkosi uqobo eyakukunika isibonakaliso. Ngalokho inkosi uqobo eyakukunika iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulelwa, izale indodana, ibize igama layo ngokuthi Immanuel. So manje na ke uNkulunkulu uyasitshela ngaphansi kwesiprofeto asikhulumayo kuIsaya ukuthi ke intombi iyakuzala indodana, igama layo kuthiwa uImmanuel. Usho ukuthini uImmanuel? Usho ukuthi uNkulunkulu unathi. Yes Lord. Aphinde futhi akhulume kwincwadi kaIsaya 9:6. Sisakhuluma ngokuzalwa nokuza kukaJesu Kristu. Mophuma ku9:6 uzoya kuchapter 11 from verse 1. Incwadi ngokukaIsaya isahluko 9 verse 6. Ngokuba sizalelwe umntwana. So ngalesikhathi uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti uIsaya, umoya oyingcwele okhulumayo ukhuluma ngomprofeti, ukhuluma kumprofeti, wenza umprofeti ukuthi aprofete into ezokwenzeka kodwa ayikakwenzeki. Kodwa ngendlela uIsaya akhuluma ngayo isiprofeto, ukhuluma ngazo ukuthi isizelwe indodana, kodwa ngokuba izwi seliphumile. Amen. Ingakho ekhuluma kanje ethi ke sizalelwe indodana ngokuba izwi seliphumile ukuthi kuzakuzalwa indodana. So kunezinto ekumele sizibheke ngesikhathi echaza uhlobo lendodana nokuthi lendodana iubani. Ngokuba ke uma kuthiwa uNkulunkulu uJesu Kristu uNkulunkulu, kumele uqonde into eyi-1 ukuthi asikhulumi ngenyama. Yes Lord. Sikhuluma ngomoya, ngokuba lencwadi kaIsaya 9:6 iyafakaza ukuthi ke uJesu Kristu uNkulunkulu, kodwa ke inyama indodana, kodwa umoya ocontrola lo mzimba, lo moya okhuluma ngalo mzimba umoya kaNkulunkulu. Ngokuba ke inyama iyafa, uNkulunkulu akafi. Lo nkulunkulu okhuluma uJesu Kristu uNkulunkulu owafika kuIsaya wamenza waprofetha lesiprofeto esithi ke ngokuba sizalelwe umntwana, siphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. So uphethe umbuso usemahlombe akhe. Lokho uJesu Kristu akushoyo ukuthi ke kwincwadi kaMathewu, before buye kule ncwadi le, incwadi kaMathewu chapter 27, chapter 28 verse 28 or verse 18. Chapter 28 verse 18. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko 28 verse 18. Yes sir. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. So uJesu Kristu uthi wanikiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Yes, Lord.
uma esho kanje usho ukuthi njengoba yena kuthiwa uphethe umbuso uyena onamandla okwenza zonke izinto nokunika imiyalelo yonke emhlabeni njengoba eyinikiwe ezulwini ngokuba kwincwadi kaJohane chapter 10 verse 30 Johane chapter 10 verse 30 gijima incwadi ngokuka Johane yes sir isahluko 10 verse 30 yes sir mina nobaba simunye nayo into engifunayo uthi yena nobaba bamunye amen kusho ukuthi ke umoya oyingcwele ukuyena yena ukumoya oyingcwele usho njalo imbhalo so methi yena nobaba bamunye okusho ukuthi ke umoya oyingcwele amen uphila kuyena that's not ayikho into ayenzayo ngokuqonda kwakhe konke akwenzayo ukwenza ngokuqonda nangokuthi ke wenza intando kamoya oyingcwele ohleli kuyena ngokuba ithi incwadi uJesu Kristu uqhamuka ezulwini amen isho njalo incwadi ithi uqhamuka ezulwini uJesu Kristu akaqhamukanga endodeni amen waqhamuka kumuntu wesifazane ke hambe ungifundela incwadi kaMathewu chapter 1 from verse 18 incwadi ivangeli ngokuka Mathewu yes sir isahluko sokuqala yes sir verse 18 yebo ukuzalwa kuka Jesu Kristu kwabanje unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani wafunyana ekhulelwe ngomoya ongcwele wafunyanwa ekhulelwe ngomoya oyingcwele ingakho kuthiwa lengane eyasezulwini amen yezona lonto le ingane eyasezulwini wehle ezulwini amen ngokuba nakwincwadi kaLuka chapter 1 verse 76 incwadi ngokuka Luka 1 starting from verse 74 incwadi ngokuka Luka isahluko sokuqala verse 74 ukusinaka ukuba sithi sikhululiwe esandleni sezitha zethu sikhonze singenakwesaba ngobungcwele nangokulunga phambi kwayo zonke izinsuku zethu nawe ke mntwana uyakuthiwa umprofeti ophezulu konke ngokuba uyakuhamba phambi kwenkosi ukulungisa izindlela zayo ukunika abantu bayo ukuyazi insindiso all right la kukhulunywa ukuthi uzoba yini ngifuna le khona kufika ingilosi awuhambe lapha ku Luke chapter 1 verse 29 or starting from verse 30 incwadi ivangeli ngokuka Luka isahluko sokuqala yes sir verse 30 yes sir ingelosi yathi kuye ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu yebo bheka uzakukhulelwa uzale indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu uzozala indodana izoqanjwa igama layo kuthiwe uJesu yena uza kuba mkhulu athiwe indodana yophezulu konke mkhulu uyindodana kaNkulunkulu inkosi uNkulunkulu uyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide unikiwe uNkulunkulu isihlalo sobukhosi sikaDavide uDavide wayeyinkosi kodwa ke eyinkosi yasemhlabeni uJesu Kristu unikwe isihlalo sobukhosi sasezulwini lesi sihlalo sobukhosi sikhulunywa ngesihlalo sikamoya oyingcwele lamandla lawa awagcotshiwe ukuba kusho yena uJesu Kristu ngifuna lenze show ukuthi ke la ngelandela ngokuba ke sifuna wonke umuntu angathi ke khona okweqiwe khona incwadi yakho Luka chapter 4 verse 18
4 verse 18 uJesu Kristu ezikhulumela yena ngokuba la kukhulunywa ngayo ukuthi ke yena uyena oyinkosi emhlabeni nasezulwini, isihlalo sobukhosi sakhe la emhlabeni nasezulwini. Amen. Incwadi ngokukaLuka isahluko sesine. Ngokuba incwadi kaIsaya ithe kuza kuzalwa umntwana azalwe intombi. Amen. Amen. Mase azalwe intombi ithi incwadi kuIsaya 9:6. Amen. Sizalelwe umntwana, Yes, Lord. umbuso uza kuba semahlombe akhe. Yes, Lord. Sisabheka nje ilanguage eBhayibheli siyaqhathanisa. Amen. Uma ke sezozalwa kwiNew Testament leqala ngaye kufika ingilosi kuZakaraya imtshela ukuthi kuzozalwa ufakazi uJohane uMbhaphatisi. Yes, Lord. uJohane naye isiprofeto sakhe siyaqhamuka bembiza ngoEliya kwincwadi kaMalakayi. Yes, Lord. So uma ke uJohane esakhulelwe inyanga ezu6 ingilosi isuke ihambe iye kuMaria. Yes, Lord. Ifike imtshele lapha kwincwadi kaLuka chapter 1 verse 30 ukuthi ke uza kuzala noma uza kukhulelwa Amen. ingane kaMoya Ingcwele ezohlala esihlalweni sikaDavide sobukhosi nesikaNkulunkulu. Amen. uDavide wayehlala esihlalweni sikaNkulunkulu sobukhosi sikaMoya Oyingcwele. Yes, Lord. Ngesibona isihlalo sasemhlabeni sobukhosi sikhuluma ngezinto zikaMoya, angikhulumi ngezinto zenyama, izinto zikaMoya. uDavide wagcotshwa uNkulunkulu ukuthi ke abe umfundisi, abe umprofeti kaNkulunkulu. Amen. So uma ke manje uJesu Kristu esezozalwa ku9:6 Amen. kuyaveza ukuthi uzozalwa ngithi. Amen. Njengoba evezwa nakhona kuvezwa kuthiwa ke uzoqhamuka ngaphansi kwenzalo kaDavide. Yes, Lord. All right. Siqale before siye kutona lonke engishoyo awufunde incwadi lapha echaza ukuthi ugcotshiwe yena. Incwadi ngokukaLuka isahluko sesine. Yes, sir. Verse 18. Yebo. Umoya wenkosi uphezulu kwami. So umoya kaNkulunkulu uphezulu kwakhe. Ufika kanjani phezulu kwakhe umoya kaNkulunkulu uJesu Kristu? Ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabantu. Ugcotshiwe. You understand? Asike sibheke kuJesu Kristu ukuthi ugcotshiwe kanjani. Hamba uye kwincwadi kaMathewu chapter 3 verse 16. Incwadi ngokukaMathewu Yes, isahluko sir. sesithathu verse 15. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Khona wayesemvumela. uJesu esebhaphathiziwe. Imake uJohane wayefuna ukubhaphathiswa uJesu Kristu ngenxa ukuthi wayazi ukuthi yena uyena ogcotshiwe. Yes, Lord. Yes, Lord. So uJesu Kristu uthi asenze izinto ngendlela efanele ukuze bonke abantu babone ukuthi yini efanele yenzekwe ukuze uhambe ezinyathelweni zikaNkulunkulu kufanele kulandele imiyalelo kaNkulunkulu. So uJesu Kristu wayesethi ke ngibhaphathise wena Johane. Amen. Wayesenza njani Johane? uJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo Yes sir. ukulunga konke. Yes sir. Khona wayesemvumela. Yes sir. uJesu esebhaphathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. So umoya kabani kaNkulunkulu ehla njengejuba. sibheka ilanguage eBhayibheli. uJesu Kristu inyama lebizwa ngendodana akasiyena uNkulunkulu. Amen. Kodwa umoya owehlele kuyena, umoya agcotshwe ngawo, umoya kaNkulunkulu. Amen. Ngokuba ke uJesu Kristu wazalwa inyama, Yes, Lord. wakhula. uJesu akakhuli. Amen. uJesu Kristu wagcwalisa ngobuhlakani, uhlakani buqhamuka kaNkulunkulu. So njengoba indodana kwenzeka intando kaNkulunkulu kuyena, njengoba ke uNkulunkulu emakhile esibelethweni somuntu wesifazane. Uthembe semakhile esibelethweni somuntu wesifazane waseke wazala uJesu Kristu wakhula. So uma ekhula ukhula ugadwe uNkulunkulu. Hambe kwincwadi kaLuka chapter 2 from verse 49. Incwadi ngokukaLuka isahluko sesibili verse 49. Yes sir. Wathi kubo, kukanjani
beningifunelani na? Yes sir. Beningazi ukuthi kumelwe ukuba ngibe ngokokababa na? Awuphindifunda. Wathi kubo, kukanjani beningifunelani na? Beningazi yini ukuthi kumele ukuba ngibe ngokukababa na? Right, qhubeka. Abaliqondanga lelizwi abelikhuluma kubo. Yes sir. Wehla nabo wafika eNazarethe wabathobela, kepha unina wabagcina onke lawa mazwi enhlizweni yakhe. So uMaria ukhuluma ugcina izinto ezisho uJesu Kristu ngokuthi ke bathe behambile naye bebehambela iPhasika, behambele kuphi eJerusalem. Endleleni wabadukela uJesu Kristu wasala eJerusalem. eJerusalem umesele uhamba uya kwisynagogue, uya kulabantu abafundisayo, ubabuza imibuzo. Njengoba babuza imibuzo bayamangala ukuthi lo muntu omncane kangaka unale mibuzo, ngoba yini ke ugcwele ubuhlakani bukaNkulunkulu. Akakongena umoya oyingcwele kodwa ugadiwe umoya oyingcwele, ngoba asakofiki isikhathi sokuthi ke umoya oyingcwele ehlele kuyena. Akakongena umoya oyingcwele kena, kodwa ke wakhiwa umoya oyingcwele. Ingane kamoya oyingcwele, indodana kamoya oyingcwele yakhula. Amen. You understand? So ngesikhathi sele ngemuva bebuye bomfuna bemthola bembuza ukuthi wenzelani lento okubona ukuthi ke abadukele, wabatshela ukuthi mina fanele ngigcwalise emsebenzi kaBaba ukusho lokho esamncane. Amen. Ena 12 years. Amen. So manje lapha ku verse 51 sebeyasho ukuthi wahamba wanabo bathobela uma wakhe wasegcina wonke amazwi awasho uJesu Kristu. Mesithi verse 52. Verse 52. Yes sir. uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni Imake uJesu waqhubeka kuphi? ekuhlakanipheni. Ukuhlakanipha akukongena umoya oyingcwele. Amen. Kodwa ke ugade umoya oyingcwele ngokuba bonke ubuhlakana nabo ubunikwa umoya oyingcwele. Yes, Lord. Mina njengoba ngikhuluma lezi zinto angizikhulumi ngokuhlakanipha kwami, kodwa ngikhuluma izinto zikamoya oyingcwele. Ubuhlakani bami ngikuthatha kubani? Kumoya oyingcwele. Do you understand? uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni. Yes sir. Nasekukhuleni nasemseni kaNkulunkulu. Wakhula uJesu Kristu. Umzimba uyakhula kaJesu Kristu. Ukhula ngokomzimba nangobuhlakani uyakhula. Nakuphi? Nasemseni kaNkulunkulu. Nakubantu. Amen. Do you understand? So manje ukhula ngobuhlakani bukaNkulunkulu, ukhula ngokomzimba. uJesu Kristu uNkulunkulu akakhuli. You understand? Kodwa lo mzimba lo unikile igama. Legama leli alinikele wona uthi uJesu Kristu. Legama lithi uJesu Kristu ngwencwadi kaIsaiah. Kumprofethi uIsaiah chapter 7 verse 14 uthe igama lalengane uImmanuel. You understand? So legama lithi Immanuel mohamba uya kule ncwadi kaMathewu chapter 1 verse I think verse 21. Mathewu chapter 1 verse 21. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 21. Yebo. Ukuzalwa uzakuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Igama azoqanjwa lona kuthiwa bani? uJesu. Yes sir. Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Right. Hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 7 verse 14. Isaiah chapter 7 verse 14. Ungakhathazeki noma kuthiwa ubamba amapage. Incwadi ngokuka Isaiah isahluko 7 verse 14. Yes sir. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Ilethe isibonakaliso, izoletha isibonakaliso inkosi. Ebona asekofika isibonakaliso, izokusiletha. Amen. Lesibonakaliso sibonakala kwincwadi kaIsaiah 9:6. But manje awuchaze la. Bheka intombi iyakukhulelwa, izale indodana. Intombi izakhulelwa izale indodana. Ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. Igama lakhe le ndodana izothiwa bani? Immanuel. Okusho ukuthi iyakudla amaganga nezinyosi. Efunda kahle. Iyakudla amaqanga nezinyosi. Yes sir. Azi ukwala okubi. Right. Akhethe okuhle.
ngokuba umntwana engakazi ukwala okubi nokukhetha okuhle, izwi okhathazwa ngamakhosi amabili alo liyakushiywa. Awufunde kahle angikuzwa. Ngokuba umntwana engakazi ukwazi okubi nokukhetha okuhle, izwe okhathazwa ngamakhosi amabili alo liyakushiywa. uJehova uyakuletha phezu kwakho naphezu kwabantu bakho naphezu kwendlu kayihlo izinsuku ezingafikanga. Alright, shiya. Hambe lapha kuncwadi kaMatthew. Njengoba incwadi isho ngale ukuthi ke kuzalwa indodana kuncwadi kaMatthew chapter 1 verse 24. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sokuqala verse 24. uJosefa esevukile ebuthongweni wenza njengalokhu. No 23. Bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana. Yes sir. Baya kuyiqamba igama lokuthi uImmanuel. Yes sir. Okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. Ingilosi ifikile yathi ke kuMaria waqamba igama lengane ngokuthi ke uJesus. Yes Lord. Ngale kwathiwa ke uzoqanjwa ngokuthi igama lakhe uImmanuel, igama lakhe lelo lisho ukuthi ke okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. So uImmanuel elinye igama lakhe elikhomba ukuthi ke uNkulunkulu unathi. Yes Lord. Elinye igama lakhe uJesu. Lelo gama elithi uJesu elisho ukuthi ke umhlengi, umsindisi. So sakhuluma ngani ngomzimba? Amen. Ukuze kufike umoya engcwele, nje umoya engcwele wehlile kuyena. Yes Lord. Manje na ke ngesikhathi uJesu Kristu ethi Eli lama sapatini noma ekhala ethi uNkulunkulu wami nginikela umphefumulo wami ezandleni zakho. Lokho kusho ukuthi ke umoya oyingcwele uJesu Kristu ukhuluma kuona. Indodana inyama ibethelwe esiphambanweni. Lo moya obuhleli kuona uJesu Kristu ubesifundisa ukuthi ke sikhuluma kanjani nomoya. Njengoba asilethela imiyalo kamoya engcwele, uma esiphambanweni ukhuluma nomoya oyingcwele. Njengoba sonke sikhuluma mesithandaza kuNkulunkulu wethu osezulwini. So uma sithandaza kuNkulunkulu osezulwini asibizi elinye igama, sibiza igama lika Jesu Kristu ngokuba incwadi kaIsaya 9:6 itheni? Incwadi ngokaIsaya isahluko 9 verse 6. Yes sir. Ngokuba sizalelwe umntwana, siphiwa indodana. Yes sir. Umbuso oyakuba semahlombe akhe. Imbuso uphethe zonke izahluthulelo. Yes Lord. Ezasesihogweni, ezasezulwini. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. Right. uJesu Kristu igama lakhe akuyena umluleki, igama lakhe uJesu Kristu. Yes Lord. Phinde kuthiwe futhi uNkulunkulu onamandla. Thiwe futhi ke uNkulunkulu onamandla. Yes Lord. Kodwa igama lakhe ubizwa ngoJesu Kristu uyise ongunaphakade. Uyise ongunaphakade uNkulunkulu lo. So uma sithi ke uJesu Kristu uNkulunkulu ingoba kushiwo kwincwadi kaIsaya kuthiwe ke uJesu Kristu uzoba uNkulunkulu hayi inyama, ngokuba ke kuthiwa sizalelwe indodana. Kuyo kutholakala ke izaluleko. Amen. uNkulunkulu onamandla. Kuyo kutholakala umoya engcwele. Uyise ongunaphakade. Umoya engcwele yizwi elikuJesu Kristu. Ngokuba ke uNkulunkulu wethu ungumoya, umoya njani ke? Umoya engcwele. Inkosi yokuthula. So uJesu Kristu ulethe ini? Ukuthula. Yes Lord.
njengoba lethu ukuthula nje konke akunikiwe ubaba njengoba ubaba ke ehlale kuyena umoya engcwele wehlele kuyena awehlela ngomunye umuntu wehlela kuyena wahlala kuyena ngokuba yena ukhwethiwe ugcotshiwe uma sekufa lapha esiphambanweni akufi uNkulunkulu kuphuma umoya lalela hambe kwincwadi kaGenesis chapter 2 verse 7 buthuma uya khona sobatshela ukuthi kwenzakalani. Incwadi ngokaGenesis isahluko sesibili Yes sir. verse 7 Yebo. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. uJehova wabumba umuntu ngomhlabathi uAdam wakhiwa ngomhlabathi Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. so kuJesu Kristu kukhona umoya wokuphila. Amen. You understand? Njengoba noAdam wanikwa ini umoya wokuphila. Yes, Lord. Nginikiwe umoya wokuphila. Anginikwanga umoya wokuphila njengoAdam njengoNkulunkulu aphefumulela kumina. Kodwa uNkulunkulu lokho akwenza kuAdam ukwenze kumina ngisesibelethweni njengoba uNkulunkulu ekwazi ukuthi ke akhulise imbewu phansi, ikhulu isihlahla, ikhiqiza amafruit. Nami ngumuntu ngifana nesihlahla, ngaqala njengembewu ngokuba ke umama nobaba bahlangana, bachitha ubaba wachithela imbewu uma ngofana nenhlabathi wayese bamba wasekakhe imbewu le uma ukufa isibeletho sakhe sifana nembewu sifana nenhlabathi evundile sase sakha ingane waphenduka amahlulo aphenduka umuntu lo muntu wazophuma amathambo ngokuba ke uma usasi lontuzana ukhozo noma imbewu iyaphula utshala imbewu phansi kodwa kuphuma isihlahla kuleso sihlahla ke bese kuphuma khona ama-fruit noma ke izithelo lezo zithelo phakathi kuphinde kuphume ini imbewu. Umuntu waba kanjalo So uphefumulo ophilayo bese kuphume lo muntu lapha kuya mbewu bese kuphume le mbewu uyitshala futhi kuphinde kwenzeke the same thing. Ingakho uNkulunkulu wathi asizalane esande nezilwane wathi asizalane ezande. So ngamandla akhe lento akayenze kuJesu Kristu ukuthi ke akwazi ukuthi akhe esibelethweni sakhe njengoba naseqaleni wakwakha kungekho lutho. Wakha kungekho lutho wazakhela yena zonke into kusukela ke emhlabeni umhlaba kuze kube yini ke izilwane phakathi ilanga nenyanga nezinkanyezi wahlukanisa ubusuku wahlukanisa nemini. Same thing ayenza uJesu Kristu isibonakaliso nesimangaliso asenze eqaleni okho konke wakha ingane esibelethweni ngoba lo ngane ekhethile yona yodwa ngamandla akhe ukuthi yona eyakusindisa loyo ngane egama layo ingulizwi. Yes Lord. Lo ngane igama layo ingulizwi ngokuba ke lo lizwi loyo uNkulunkulu ngokuba ke incwadi kaJohane chapter 1 ithini? Amen. Incwadi yokuqala kuJohane isahluko sokuqala ngabizi into yakho khona ekhona ngokuka Johane isahluko sokuqala kuyivesi lokuqala ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekhona kuphi? Ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu ulizwi wayekhona ekuqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Hamba kwencwadi kaJohane chapter 3. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu starting from verse 3. Starting from verse 13. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu to 16. Verse 13. Yes sir. Akakho owenyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini. uJesu Kristu wehla ezulwini ngokuba umoya oyingcwele wehlela kubani? kuMaria indodana yomuntu. Amen. Akakho owenyuka ezulwini kuphela yena owehla ezulwini. Yilo kuphela owehlela kuphi? Owehla ezulwini indodana yomuntu. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Right, ubambe la njengoba ke incwadi isho kanje asikasiqala sibheke ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu wamenza kanjani esibelethweni sikaMaria. Hambe kwincwadi kaLuka uyibambe lo ncwadi kwincwadi kaLuka uzongifunda lapha ku verse uzoqala ku verse 34.
Incwadi ngokaLuka Yes, sir. isahluko sokuqala verse 34. Yes, sir. Hallelujah. uMaria wathi engelosini, lokhu kuyakwenzeka kanjani ngokuba ngingayazi indoda na? Ingelosi yaphendula yathi kuye, umoya ongcwele uza kuza phezu kwakho. Umoya oyingcwele uza kuza kuphi? Phezu kwakho. Uza kuza phezu kwakho. Amandla ophezu konke. Amandla ophezu konke ayakusibekele. Ayakusibekele futhi ke azomsingatha. Amen. Enze kuyena lokho afuna ukumenza. Ngakho ke okungcwele okuzozalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Umoya oyingcwele wehlele kuMaria. Yes, Lord. Wenza ingane. Yes, Lord. Lokho ozozalwa kuzobizwa okungcwele kuzobizwa ngokuthiwa yini ke indodana kaNkulunkulu. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. So kuzelwe indodana njengoba uIsaya wayeshilo. Yes, Lord. Lo ndodana leyo ingcwele ekuzwaleni kwayo. Ayizange ibe ngcwele seyizelwe ingcwele egama layo eligcotshiwe ezulwini nje kwathiwa ke indodana yona yodwa ngokuba uyena kuphela uNkulunkulu amakha ngalendlela akekho omunye. Amen. Amen. Akekho omunye owazalwa njengoJesu Kristu. Yes, Lord. Akekho omunye emva kwaAdam owakhiwe enhlabathini. Yes, Lord. Akekho omunye emva kwaEva owakhishwa ebhambeni lendoda. Sozabikho Nkosi. Yingakho kuthiwa ke indodana yakhe kuphela. Amen. Amen. Ngokuba akekho omunye emva kwakhe kwasekumele kugcwaliseke isiprofetho. Yes, Lord. So njengoba khiwe umoya oyingcwele uyazi ukuthi ubaba wakhe umoya oyingcwele kusukela emzalweni bakhe kodwa uzalwe ngaphansi kozalo lukaDavide ngokuba ke uDavide uJosefa noma uJosefa uqhamuka ngaphansi kozalo lukabani lukaDavide njengoba incwadi no hambe kwincwadi kaIsaiah kwi-Old Testament sibakhombise incwadi Old Testament kaIsaiah chapter 11 from verse 1. Shesha Incwadi kaIsaiah isahluko 11 kwiverse lokuqala. Yes, sir. Kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJesi. Esiqwini sikaJesi Kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Kuphume igatsha ezimpandeni impande isiqu uJesi. Yes, Lord. Mase kuthi ke empandeni zakhe kuphuma uDavide waphuma uSolomon kwaze kwehlela kwaze kwazophuma abali uJosefa. uJosefa ngaphansi kwakhe ngokuba ke uJosefa ungaphansi kozalo likaDavide uzothatha le ntombazane ethi uMary ngaphansi kwalolo zalo fanele kuphume uJesu Kristu. uJesu Kristu ngokwenyama akazalwa uJosefa. Uzalwa uMaria kumoya oyingcwele kodwa ke uthathe ngokuba uzalwa ngaphansi kwalozalo lakaDavide ubizwa ngokuthi ke uyindodana kaDavide. Ngokwenyama kodwa ngokomoya uyindodana kaNkulunkulu. Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe. So uma ke ngokwenyama eyindodana kaDavide nakhona akayona indodana ngokweqiniso kodwa ke uyindodana kaNkulunkulu ngokweqiniso. You understand? Ngokwenyama nangokomphefumulo ngokuba ke wakhiwa uNkulunkulu emakhe esibelethweni somuntu esifazane ngamandla kamoya oyingcwele. So ngalokho ithini incwadi lo mntwana uyokwenzakalani kena? Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe. Kuyobe sekwehlela umoya kaNkulunkulu phezu kwakhe. Umoya wokuhlakanipha. Umoya wokuhlakanipha. Umoya wokuqonda. Umoya wamasu. Umoya wamasu. Nowamandla. Umoya wamandla. Umoya wokwazi. Umoya wokwazi. Nokumesaba uJehova. Umoya wokumesaba uJehova. You understand? Amen. Sixth spirit. Amen. Amen. Imoya ewu6 ekuJesu Kristu. Intokozo yakhe iyakuba sekumesabeni uJehova. Ukujabula kwakhe kuyakuba sekumesabeni uJehova ngokuba ke yena uhola umoya oyingcwele. Akenzi ayikho into ayenzayo yazenzela yena ngokuba ke bonke akushoyo uyasho ukuthi angisenzeli mina kodwa ke konke engikwenzayo ngikwenza ngenxa kamoya oyingcwele. You understand? Amen. So ngesikhathi ke esebethelwe esiphambanweni umoya oyingcwele uyaphuma ke yena kuhlukane umoya nenyama. Njengoba esho yena
usho into ebhaliwe phansi eBhayibhelini ukuthi ke yena umoya wakhe ubeka kuphi ezandleni zikaNkulunkulu lokho kukhona kwincwadi yamaPsalms noma kwincwadi yamaHubo Yes, Lord. lokho ngesikhathi ekhala ethi ke eli lamasabadini lokho okungisho ukuthi ke uNkulunkulu wami ngishiyelani na noma baba wami ngishiyelani na lokho kubhaliwe kwasho uDavide esho isiprofeto esiyakwenzeka ngesikhathi uJesu Kristu ethi ke bazohlukanisa impahla zami Amen. lokho kubhaliwe phansi eBhayibhelini Yes, Lord. kwincwadi yamaHubo Amen. ngesikhathi bemfunza uviniga ngesponge elapha phezulu elenge siphambanweni lokho kubhaliwe phansi siphambanweni so ngesikhathi yena esenikela umphefumulo wakhe eNkulunkulu Amen. uyazi ukuthi akuphelile ngokuba ke usho kanjalo kwincwadi kaJohane chapter 10 Johane chapter 10 ngifuna ngifundelela phaya ku verse 28 Incwadi ngokukaJohane isahluko 10 yes sir verse 28 Nizinika ukuphila okuphakade ngizinika ukuphila okuphakade yes sir azisoze zabhubha naphakade yes sir akakho ongazihlwitha esandleni sami right manje awuqale lapha ku verse 17 qala verse 17 Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko 10 verse 17 Ngalokho ubaba uyangithanda ngokuba ngidele ukuphila kwami ukuba ngibuye ngibuthathe udele ukuphila kwakhe ukuze futhi aphinde akwazi ukuthatha you understand kukhuluma inyama ukuba nje njengoba edela ukuphila kwakhe kuzobulawa inyama kodwa ke uma ezokwazi ukuthatha kusho ukuthi ke lo mphefumulo ophumayo uzophinda ubuyele enyameni lo nyama leyo bese yakhazimuliswa lo nyama esikhazimulisiwe ile nyama le ekhuphukele ezulwini but akukhuphuka inyama kukhuphuka umzimba oyinkazimulo ukuba ke incwadi yokuqala seKorinte chapter 15 ungayikona from verse 52 izokutshela moya kuyona ukuthi ke ezulwini alingeni inyama negazi so umzimba funeka ukhazimuliswe njengoba bekhuluma nabafundi bakhe kwincwadi kaMathewu chapter 24 ekhuluma lapha ethi ke bese kwahlulelwa uyakwahlulela kuyobuya yena ngenkazimulo kayise inkazimulo kayise kuyobuya indodana yomuntu ngenkazimulo kayise uma khona lethiwe inkazimulo usho ukuthi ke akuseyona into efana nale nyama leyami engikuyona manje sekumzimba kamoya ongcwele inkazimulo umzimba kamoya okhazimulisiwe njengoba isho lencwadi lapha kuyona incwadi ekhuluma ngayo yaseKorinte yokuqala chapter 15 ithi ke okutshalwayo akuphumi njengoba kunjalo kuphuma sekuhlukile sekukhazimuliswa ngendlela ehlukile Amen. Ngalokho ubaba uyangithanda ngokuba ngidele ukuphila kwami yes sir ukuba ngibuye ngikuthabathe yes sir akakho ongangimuka ukuphila kwami akekho ongamphuca ukuphila kwakhe ngoba uthengisiwe lokuphila lokhu kuthena uza kuphila kwaphakade ingakho bese bembethela kuphuma bethi uyafa kufa inyama kuphume uhlukane inyama nomphefumulo umphefumulo ushone phansi emathuneni njengoba incwadi kaMathewu chapter 27 verse 51 ithi ke waphuma umphefumulo waqheka amathuna washona phansi umoya emva kwalokho emva kweinsuku eziwu3 lo moya lo waphuma Amen. lo moya nje wabuya wakhazimulisa umzimba lo mzimba lo bese ukhazimulisiwe akusewona lo mzimba enginawo njengamanje umzimba wazi ufika uvele uphinde ungaveli ngokwenkazimulo kaNkulunkulu Amen. Hallelujah. yes sir so ingakho ethi ke yena ubeka impilo yakhe ngokuba ke uthengisiwe kule mpilo yakhe futhi uzokwazi ukuphinda ayithathe ongifundele lithini akakho ongangamuka ukuphila kwami yes sir kodwa ngikudela ngokwami yes sir nginamandla okukudela nginamandla okubuye ngikuthabathe lo myalo ngiyomukele kuBaba umyalo unikiwe uNkulunkulu ukuthi konke lokhu kuzakwenzeka kuyena so konke lokhu bethengisiwe akwenzeki yini kuyenzeka ukuthi afavuke akakho ongangamuka ukuphila kwami akekho ongamphuca ini ongangamuka ukuphila kwami kodwa ngikudela ngokwami nginamandla okukudela nginamandla okukubuye ngikuthabathe lo myalo ngiwumukele kuBaba right
So awuqhubeke udlale le tape kancane bengifuna ukuphendula le yazi ithatha isikhathi kodwa ke kuninga akubuzile okuphakathi ne voice note okunye sekuphendulekile okunye asakufiki kona kodwa sokuthatha sikubheke embhalo ukuze sisheshise ngoba ngifuna ukuthatha isikhathi. Amen. Izwi kube namazwi futhi ashiwo uJesu lapho ethi noma athi baba ungishiyelani na, baba ungishiyelani na. Kusho amazwi kaJesu lapho usho amazwi kaJesu usho ukuthi mhlambe khona lapho esethwele khona kanzima engicabanga ukuthi lapho bebemnqamleza khona enqamlezwa amaJuda kukhona la ethi amazwi kaJuda Eli baba elamasaba kathana abanye bakwazi ukuyihumusha leyo ndawana ukuthi kusho ukuthini lokho bakwazi ukuhumusha lokho ilapho engizothi nje ukugxila kancane khona inhloso yami ngifuna ukuthola la ngizwa ngisho lamazwi ayishiwo uJesu kodwa cha ngifuna ukuthi nje siwaqonde ukuthi ngiwabuzelani lamazwi noma ngiwashiswe yini ukuthi baba ngiza kuwe ngiyawubeka umphefumulo wami ezandleni zakho okusho ukuthi uJesu wayesehamba la emhlabeni ngokucabanga kwami yamazwi ukuthi uJesu indlela ayesehloshwe ngayo la emhlabeni mangizothi nje ukuthi ngithi ukwenaba kancane uJesu ungake ngithi nje iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayewulizwi wayewomoya ewulizwi manje babethi wayewomoya usho ukuthi wayewomoya engcwele ewulizwi engathi uNkulunkulu waphinde wazibonakalisa futhi uNkulunkulu esibelethweni sikaMariya lapho uMariya aza lendodana kaNkulunkulu le enguJesu eyizala kuMariya usho ukuthi wamithiswa umoya engcwele uMariya uzophuma indodana enguJesu nizongikhoretha ke abanye bathi qobo mhlambe khona la egroupini uma ungascrolla back uthi sekukudanyana lapho esasigcile esikhuluma khona mozo scrolla khona la egroupini kukhona la bethi khona la ngikhumbula sathi ukuthi hlafa nobaba uvilakazi ubaba uvilakazi futhi wangiphendula wathi uJesu uyena qobo onguNkulunkulu uNkulunkulu uJesu uqobo washo njalo uma uthi ngikhumbula kahle kodwa noma sesabuyela ke emva siye lapho ukuthi wabuvulazi wethini kodwa ngifuna ukukhuluma ngalokho engizokhuluma ngakho njengamanje ukuthi ukuthi ngiloko right siqale silungise la hambe kwincwadi yaJohane chapter 1 from verse starting from verse 6 noma uqale from verse 1 khona sophinde siqale ngoba sesikayikhuluma kodwa ke sophinde sithi nge 3 silungise yonke siqondise manje uNkulunkulu uJesu Kristu Amen yebo futhi cha njengoba sithi uJesu Kristu yebo noma futhi cha umoya ohleli kuyena uNkulunkulu yes Lord lo moya igama lawo uJesu Kristu yes Lord ulizwi uJehova Emmanuel Amen unguye enginguye yes Lord so inyama umoya awufunde lapho chapter 1 verse 1 incwadi ivangeli ngokukaJohane yes sir isahluko sokuqala kwivesi lokuqala yes sir ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekhona eqaleni usho ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu ulizwi unguye futhi ke uJesu Kristu ngokuba ke uyena wayekhona eqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu lo umehlisela isiphetho somuntu esifazane kwaphuma ke le ngane ekuthiwa ke uJesu Kristu kodwa lo ngane akusiyo uNkulunkulu yini indodana njengoba idlo lombhalo lithi ke indodana ngokuba uzelwe uNkulunkulu akazalwa ulizwi wayenguNkulunkulu ulizwi sikhuluma ngolizwi ukuthi ke ulizwi wayengubani wayenguNkulunkulu ingakho sithi ke lo moya wehlela kuNkulunkulu uJesu Kristu ngokuba legama liqhamuka kuNkulunkulu uqobo lwakhe ukuthi le ngane igama layo lizoyibiza ngokuthi imina yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu so manje ke uma wayekhona eqaleni kuNkulunkulu uyena lo sikhuluma ngaye manje yena akayona inyama uNkulunkulu kodwa ke ingane yakhile inyama
So lo ngane yakhile akuyona uNkulunkulu kodwa leyo ngane yakhiwe njengoba ifa futhi uNkulunkulu akafi ingane iyafa uNkulunkulu akakhuli ingane iyakhula konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. So uma konke kwavela ngaye uNkulunkulu lo owenza konke ngithi so uma ke sesifuna ukwazi ukuthi ke uNkulunkulu weza kanjani enyameni hambe kwincwadi kaverse 14 khona kule ncwadi Incwadi ivangeli ngokuka Johani. Yes sir, verse 12. Sahluko sokuqala. Yes sir. Verse 12. Kepha bonke abamukelayo. Shesha kancane. Hallelujah. Verse 11. Yes sir. Weza kokwakhe. Weza kokwakhe hayi ukuthi weza kowakhe weza kokwakhe. Amen. Weza kokwakhe okwakhe yini inyama wazingena kuyena wangena enyameni uNkulunkulu wangena enyameni akuyona inyama uNkulunkulu yini eNkulunkulu umoya umoya oyingcwele so uma eza kokwakhe uza kuphi enyameni lo Adam ayiyona. Hallelujah. Lo Adam la ayiyona thina lokho esikona understand abakhe abamamukelanga so laba abakhile abafuna ukumamukela ngoba yini ke abafuna ukukholwa ukuthi ke uyena losenyameni ababonanga uNkulunkulu babona inyama ngokuba akekho umuntu osokubona uNkulunkulu aphila khona into ezoyisho futhi la incwadi kepha bonke abamamukelayo kepha bonke abakholwa yizwi abakholwanga inyama bakholwa yizwi elaqhamuka enyameni ngemsebenzi wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So umuntu oyimntwana kaNkulunkulu kufanele silungise futhi la sonke singabantwana kodwa ke khona abantwana abangafuni ukulalela singabakhe sonke. Hallelujah. Uma ke kukhona abantwana abangafuni ukulalela kulabantwana uyabakhipha ubuyisela eceleni ashiye labo abalalelayo abenze abantwana bakhe ngokusemthethweni ngoba yini ke uNkulunkulu wathi ke uAbraham ke esizukulwaneni sakhe ke uyasikhulisa sibe siningi esabantu abangcwele ngoba uAbraham wakholwa so njengoba bakholwa kwahamba baphuma ekholweni base bekhishwa so kwincwadi yaJohane before siqhubeke la hambe kwincwadi yaJohane chapter 8 from verse 21 Incwadi ngokaJohane isahluko 8 verse 21. Khona waphinde wathi kubo, ngiyamuka mina, niyakungifuna, nifele ezoneni zenu. No, awuhlehle kancane. Ngifuna uhambe uqala phaya ku verse 17. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 yes sir verse 17. Yebo kulotshiwe nasemthethweni wakini ukuthi ubufakazi babantu ababili bungobuqinisileyo mina ngingozifakazelayo nobaba ongithumileyo ufakaza ngami. Right. Uma esho kanje yena uJesu Kristu ufakaza ngokuthi yena uyasifakazela ukuthi uyena lothunyiweyo ngokuba ke imibhalo uyayazi yonke into isiprofeto uyasazi ukuthi yena uyena lothunyiwe and noNkulunkulu uyafakaza ngemibhalo ayibhalile ukuthi ke nayi indodana yami engithumile imibhalo ngokuba ke abantu abafunanga ukuhlola imibhalo ingakho bathi uJesu Kristu abafunanga ukuhlola imibhalo azange bayihlole imibhalo ngokuba ke bayihlola imibhalo baba noqonda babezoqonda ukuthi ke umprofeti uIsaiah wakhuluma ngoMesaya uMoses wakhuluma ngomprofeti you understand ukuba babe noqonda ngenxa babengekuqonda bamphika uJesu Kristu ingakho ke bambulala uJesu Kristu ngokuba yini babengafuni ukuvuma ingakho incwadi ithi ke weza kokwakhe kodwa akufunanga ukumamukela ngokuba lokho eza kubona ithina abantu ezosindisa uNkulunkulu weze enyameni enza intando yakhe ingakho kwincwadi kaMathewu incwadi kaMathewu chapter 3 verse 17 khona into ayisho uNkulunkulu kwincwadi kaMathewu chapter 3 verse 17 incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu yes sir verse 17 yes sir hallelujah bheka kwavela izwi ezulwini yes sir lithi lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. So uzelwe engcwele wathola umoya engcwele wehlela kuyena yazi wakhuluma izwi likaBaba likhuluma esezulwini ukuthi ke lo uyindodana yami engithokozile ngayo ethandekayo uyathandeka engithokozile ngayo. Hallelujah. So lezo zinto lezo zisho ukuthi ke lo
wakhiwe uNkulunkulu Yes, Lord. ukuze anze imisebenzi kaNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu uhleli kuyena umgcobile ukuthi yena abe indodana, kodwa ke yena akayena uNkulunkulu. Yes, Lord. Ngokuba ke incwadi kaJohane chapter 1 verse 14 iyasho exactly lento ekumele sisho. Ulizwi waba yinyama. Izwi uNkulunkulu njengoba lithi ke incwadi ke ulizwi wayekhona eqaleni. Amen. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yes. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Do you understand? So manje bese lithi ke ulizwi Waba yinyama. waba yinyama, Wakha phakathi kwethu. wakha imali. Ulizwi wakha inyama. Amen. Njengoba ekhulumile ukuthi lo nyama izokhiwa esibelethweni, lo sosiprofethi esiyizwi seza seba impela sabe senyameni. So uNkulunkulu wasehlala kuyona le nyama. Sabona ini? Sabona inkazimulo yakhe. Asibonanga uNkulunkulu, sabona nini? Inkazimulo yakhe. Asibonanga uNkulunkulu, sabona nini? Inkazimulo yakhe. So uJesu Kristu indodana futhi uNkulunkulu. Inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise. Waba ngoba uNkulunkulu wayekuyona indodana, babengabona uNkulunkulu, babebona indodana, kodwa uNkulunkulu wayezichazimulisile ngayo le ndodana ngokuba ke uNkulunkulu ungumoya, umoya onjani? Umoya ongcwele. Akekho umuntu osekubona uNkulunkulu ngaphandle kwendodana enguJesu Kristu. Ngokuba uJesu Kristu yini? Uyindodana ethunyiwe. Njengeyozelwe yedwa. Yes sir. Kuyise. Inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise. Yes sir. Egcwele umusa neqiniso. uJohane ufakaza ngaye. Wamemeza wathi, nguye lo ebengisho ngaye ukuthi lowo oza emva kwami uvelile ngaphambi kwami. Do you understand? So manje na ke njengoba indodana uyena uze ukuthi azosetshenziswa uNkulunkulu. So ngesikhathi yena eselapha esiphambanweni indodana enyama iyalenga kuphume inkazimulo umoya. Yes Lord. Ongcwele. Yes Lord. Uphinde futhi umoya after 3 days uphinde ubuyele futhi kulomzimba uzokhazimulisa manje ukuze engasaba umzimba ofana nomzimba wami. Yes Lord. Kodwa umzimba okwazi ukuphinde uvele uphinde ungaveli umzimba wasezulwini enkazimulo, njengokuba ke umzimba kaJesu Kristu enkazimulo wakhushulelwa phezulu ezulwini. Amen. Wahlangabezwa yifu. Amen. Hallelujah. Do you understand? Amen. Ngeho incwadi ngokuka Mateyu isahluko 27. Yes sir. Verse 46. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabatani. Yes sir. Okungukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Yes sir. Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi, lo ubiza uEliya. Masinyane omunye kubo wagijima wathabatha ulula, walithwalisa ngovinika, walihloma emhlangeni, wamphuzisa. Kepha abanye bathi, yeka sibone uma uEliya eza ukumsindisa. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu, wafa. Phela isiheko sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. So uma kuvuleka iveil idabuka phansi nendawo isiheko, leyo veil leyo ngesikhathi uNkulunkulu ezibonakalisa kuMoses uJehova kwi-Old Testament ethi akakhe itabernacle, lo tabernacle leyo kwakuthiwa abafaka iveil ukuze ke abantu bengezukubona ngale le khona endaweni yobungcwele kwabangcwele, le khona ngezufika khona umuntu kungena ke umfundisi omkhulu okhethiwe ukuthi uyena kuphela ozongena ngale. So uma esebethela uJesu Kristu esefa esiphambanweni seqhekeka iveil, isiheko sethempeli sadabuka kabili. so isiheko leso masivuleka kabili sekuvuleka lesikhala lesi sokuthi ke thina manje sesiyakwazi ukungena kule ndawo yabangcwele. Yes Lord. Sesiyakwazi manje ukukhuluma noNkulunkulu direct. Yes Lord. Asathumeli abafundisi ukuthi ke labo bafundisi ke kube yibona abazohlaba ngezona, ngokuba ke imvu ebethunyiwe iyona le manje ehlatshwayo. Amen. Do you understand? Hallelujah. So levu njengoba ihlatshwa le manje igcwalisa isiprofethi sokuthi ke bazomgwaza eceleni kuphuma amanzi negazi. Amen.
lolo gazi lelo ilona legazi leli elichithwayo lichithelwa thina ukuze sisindiswe. Yes, Lord. So uma ke sekwenzeke njalo thina manje asisadingi ukuthi ke sinike umuntu imbuzi noma inkomo noma imvu ukuthi ihlatshwe ukuze sithethelelwe izono. Hambe kwincwadi yamaHebheru Amen. chapter 10 Amen. from verse 1. Incwadi kumaHebheru isahluko 10 Yes sir. verse lokuqala. Yes sir. Ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. So umthetho obekiwe ukuthi ke abantu kufanele bahlabe abantwana bakaIsrael uma befuna ukunikela umnikelo womhlabelo noma wesihlabelo sokucela uxolo kufanele bahambise inkomo noma bahambise imvu noma imbuzi engenasici banikele ngayo ihlatshwe bese kwenziwa lo hlelo lakhona lo siko lakhona ukuthi kuphela igazi eduze kwealtare kwenziwe zonke lezo zinto zishiswe lezo zinto zibiphunge elimnandi enkosini lezo zinto asenziwa ngokuba ke sekunikeliwe ngemvu ekuyiyona yodwa ebikhona ekuyiyona ebilindiwe ngokuba yonke lento ade yenziwa beyisithunzi salokho obekuzakuza okuyikho obekuza kusikhulula ezonweni zethu ngokuba ke ofunde lakhona into engifuna isho incwadi Kanjalo lokhu umthetho ubunesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Ungesiwo umthetho ubunesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Amen. Ungesiwo umfanekiso wazo. Kungesiwo Uqobo. umfanekiso wazo uqobo kusho ukuthi ke lezo zinto bekuyizinto ezenziwe la ukuthi ke sibe silindile isikhathi lapho khona ezofika into yangempela. Isithunzi. Ungeze waba namandla. Lo mthetho ubungenawo amandla ukuthi ke ugeze izono zabantu okwaphakade. Ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. So uma ke wisoni Yes, Lord. bekumele njalo noma nizoni noma niyazi khona abanye benu abonayo kufuneka nihlezi ninikela unyaka nonyaka ngezikhathi ezibekiwe ukuthi ninikela ngalokho ninikela ngasiphi isikhathi kubhaliwe lokho kulontuzana kumthetho kaMose kwincwadi kaLeviticus kusukela kuExodus kuze kuyofika kwincwadi kaDeuteronomy. Amen. So manje zonke lezi zinto lezi bezenziwa ngeOld Testament angeke senziwe ngeNew Testament ngokuba ke kunikeliwe uJesu Kristu ukuthi azoba isikhululo salezinto njengoba esho kwincwadi kaMathewu chapter 5 verse 17 ukuthi ningathi ngizele ukuzobhubhisa umthetho. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesihlanu verse 17. Yes sir. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Ningathi ngizochitha umthetho wabaprofeti. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngize ukuzogcwalisa ngokuba lokho kwakwenziwa ngeOld Testament kwakuyisithunzi salokho kwangempela okwakuzokuza lokho okuyindodana ekwakumele ithunywe ukuze ize emhlabeni wengazelanga ukuzohlala unomphelo wezele lo msebenzi lo ayewuzele ukuze azokhulula thina ezonweni kanjani na wasishiya nemiyalelo ekumele siyenze Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gama linye lasicashana sinye somthetho yebo kuze kufezeke konke okubhalwe phansi kufanele aqale kwenzeke konke okubhalwe phansi so okubhalwe phansi ngaye ukuzala kwakhe ukufika kwakhe enze izibonakaliso alapha abantu avusa abantu abalele ashila imfundiso nemiyalelo yeTestament elisha nokuthi ke yena uza kufa fela esiphambanweni efela izono zethu bese emva kwalokho akhushulwe phezulu uma esekhushulwe phezulu ke so wonke abantu abeze emva kwakhe nabakholwayo yizwi bonke kufanele balandele kuphi ke kulokhu akushile kuthina kufanele kugcwaliseke kona konke lokho ukuba ke yena uzahamba uphindela kuphi ke kubaba uma ke esefikile kubaba uzohlala aphinde abuye uma esebuya ke uzobuya ke esezoqoqa ibandla lakhe. Amen. Ingakho kwincwadi kaJohane chapter 8 from verse 20 from verse 30 Johane chapter 8 verse 30 khona ishoyo ngokuba ke
abantwana baka-Israyeli ibona abaphathiswa ababokuqala baphathiswa izwi. Hallelujah. Yes, sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 Yes, sir. verse 41. No, verse 30. Verse 30. Yes, sir. Hallelujah. Esekhuluma lokho. No, from verse 29. Amen. Verse 29. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 29. Ongithumileyo unami. Kangangishiyanga Omthumileyo unaye. Kangishiyanga ngedwa. Akamshiyanga yedwa usho ukuthi yena ukuyena lo mthumileyo. Ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Wenza into efuna ngubani? Yilo muntu amthumileyo, umoya oyingcwele. You understand? Amen. Esakhuluma lokhu abaningi bakholwa nguye. Abanye bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abase bekholiwe nguye. Yes, sir. Uma nimi ezwini lami, uma silandela izwi lakhe, ningabafundi bami, singabafundi bakhe. Isibili. Yes, sir. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina. So ngenxa ukuthi bona baphuma ngaphansi kwenzalo yamaJuda. Amen. Bazazi ukuthi bayinzalo, bazi ukuthi bayinzalo kaAbraham ngokwenzalo. But uAbraham ukuze abe Amen. indodana noma umngani noma umhlobo kaNkulunkulu wakholwa. Yona into ekumele bayenze ukukholwa. So khona into afuna ukubachazela noJesu Kristu la. Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina. Yes, sir. Asibonange sibe izigqila zabantu. Yes, sir. Wena usho kanjani ukuthi sizakuba ngabakhululekileyo na? So baboshwe umthetho. Bahleli emthethweni omdala kaMose. uJesu Kristu uzobakhulula kuwona. Njengoba ethunyiwe indodana umsebenzi wakhe ukuthi azobakhulula ekutheni bangabe besahlaba kodwa manje benze lokhu yena azobafundisa kona nazokusho kubona. uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono. So uma wena wenza izinto eziphambene nomyalo kaNkulunkulu uyisoni, Uyisigqila sesono. and uyisigqila sani Sesono. ngalokho ke Isigqila kambe asihlali phakade isigqila asihlali phakade kuphi endlini, kepha indodana ihlala phakade. Hallelujah. So manje uJesu Kristu abatshela ukuthi yena uyindodana. Amen. Uzohlala phakade endlini kaNkulunkulu. Ngakho ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela. So uma uzobakhulula ngaphansi komthetho lo wabambile ukuba manje sekumele benze izinto ngokuthi bakholwe ngokwenhliziyo nangokweqiniso, ngokuba ke incwadi kaJohane chapter 4 verse 24 ithi ke uNkulunkulu ungumoya. Amen. Ungumoya ongcwele. Labo abakhuleka kuye kufanele bakhuleke kuye ngokomoya nangokweqiniso. So akusahlatshwa. Uma incwadi isho njalo usho ukuthi ke akusahlatshwa. Yes, Lord. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. So wonke umuntu manje okhuleka kaNkulunkulu akuhlatshwa mhlawumbe kuthiwa iphasika leli lihambayo, akukho umuntu noyedwa ohlabayo ukuba uNkulunkulu bonke abantu bakhuleka kuye ngokomoya fanele bamculela amahubo. Bamhubele uNkulunkulu bambonge bathandaze kuye phela. Ngokuba sikhululiwe ngaphansi komthetho kaMose. Sikhululiwe. Amen. Do you understand? So ngenxa ukuthi ke ngaphansi komthetho kaMose abantu babegxotshwa ngamatshe, abanye belengiswa emthini uma benza izinto eziphambene. Hallelujah. Bakhona abantu abalengiswa abagxotshwa ngamatshe. Amen. Hambe kwincwadi yalontuzana kaJoshua. Joshua chapter 7 verse 19. Gijima. Chapter 7 verse 19. Incwadi ngokukaJoshua. Yes, sir. Isahluko 7 Yebo. verse 19. Yes, sir. Hallelujah. Yebo. uJoshua wayesethi ku-Arani, Lalela, bathi uNkulunkulu
bathembisile ukuthi uma behamba beyolwa uzobaphumelelisa. Bahamba bayolwa kanti kubona ngesikhathi beyolwa khona ufike wantshontsha izinto zezitha lezi ekuthiwa lezo zinto azibhujiswe. So ngesikhathi uJoshua esethuma abantu bakhe ukuthi bahambe bayolwa befike behlulwa waphatheka kabuhlungu waze waphatheka kabi wathi uNkulunkulu uyabalahla. Wathatha emasaka wamboza ngamasaka wathela ngothulu wakhala enkosini. uNkulunkulu wasethi kena ke ukhalelani ngokuba kunina khona ongcolile. Khona wonile kunina. So uthatha into eqalekisiwe yonke uNkulunkulu into eqalekisiwe. Mekhona phansi kwabantwana bakhe ngalo sikhathi wathi ke lo otholakala kuyena akabulawa njengokuba ke umuntu otholakala ephinga umuntu otholakala entshontsile kodwa ke ukuze wena ubulawe kufanele kutholakala ubufakazi kwabantu ababili ngokuba ke ngeke ubulawe ngomuntu oyedwa ngoba ke kufanele konke kwenziwe ngokulinganiswa nangokuqonda nangokuthi ke yini eligama leli ukuthi ke ubufakazi kufanele ubufakazi ophelele ukuze umuntu abulawe ngokuba uNkulunkulu akavumi ukuthi umuntu abulawe ngaphandle kwesizathu kodwa uJesu Kristu wabulawa ngaphandle kwesizathu ngenxa yokuthi ke amaJuda amqambela amanga. Lezo lonto le ngokuba yini bengafuni ukukholwa kuye bengafuni ukudedela umthetho kaMose. Yingakho namanje abantu besagcina amaphasika. Yingakho namanje abantu behlaba bengazi bahlabelani ngokuba yini basabambelela umthetho omdala ngendlela wrong. Same thing yenza uJesu Kristu ebalethela yonke imisebenzi ngenxa yokuthi abantu abafuna ukuhlola imibhalo ukuze babone ukuthi kuyo imibhalo ukhona ukuphila okuphakade. Hallelujah. Incwadi uJoshua ngapha uyasichazela ukuthi umuntu onjani obulawayo. Incwadi ngokuka Joshua isahluko 7 verse 19 uJoshua wayesethi Akini ndodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo uvume kuye. Ungitshele okwenzileyo ungangefihleli. uAkini wamphendula uJoshua wathi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngenze ukuthi nokuthi ngabona emphangweni ingubo enhle yaseShineyari. Funda kahle ngifuna bezwe. Ngabona emphangweni ingubo enhle yaseShineyari namashekeli angamakhulu 200 esiliva. Ubone impahla noma impahla ogqoka enhle wabona nemashekeli okuyimali okuningi nesigaqa segolide. Wabona nesigaqa segolide lo muntu lo ungaphansi kwesizwe samaJuda lokhulunywa ngayo. Amen. Esinesisindo esingamashekeli angamashumi ayisihlanu. Ngakufisa ngakuthatha bheka kuthukusiwe emhlabathini phakathi kwethende lami. Funda kahle baba, funda kahle ngifuna bakuzwe labantu. Amen. Kuthukusiwe emhlabathini phakathi kwethente lami nesiliva liphansi kwakho. uJoshua wayesethuma izithunywa zagijima ethendeni. Bheka kwakuthukusiwe ethendeni lakhe isiliva liphansi. Zakukhipha phakathi kwethende zakuyisa kuJoshua nakubo bonke abantu bakwaIsrayeli bakubeka phansi phambi kukaJehova. uJehova nabo bonke abakwaIsrayeli benaye bamthatha uAkhiya indodana kaZera nesiliva nengubo nesigaqa segolide namadodana akhe namadodakazi akhe nezinkabi zakhe nezimbongolo zakhe nezimvu zakhe nethente lakhe nakho konke anakho bakuphulela esigodini sase Akhoriya. Funda ebhale phansi, funda musuthi ungemeza, funda uqonde ukhona uzo understand.
uAkhiya indodana kaZera nesiliva nengubo nesigaxa segolide namadodana akhe namadodakazi akhe nezinkabi zakhe nezimbongolo zakhe nezimvu zakhe nethente lakhe nakho konke anakho bakukhuphulela esigodini sase-Akoriya. uJoshua wayesethi, usihluphelani na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Bonke abakwa-Israyeli bamkhanda ngamatshe, babashisa ngomlilo, babakhanda ngamatshe, bamisa phezu kwakhe inqwaba yamatshe. Isekhona nanamuhla. uJehova waphenduka entukuthweleni yakhe kakhulu. Right. Omunye wabo lo oyenile phakathi kwamaJuda. Amen. Wathola usiko lokuthi abulawe. Amen. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubekile lo myalelo ukuthi abantu abenza izinto eziphambene nomthetho wakhe noma letha umngcola fanele babulawe. Hambe kwincwadi yeExodus chapter 22. Incwadi kaExodus isahluko samashumi amabili nambili. So hamba umfundele lapha ku verse 17. Verse 17. Sibheka abantu okumele babulawe ukuthi abanjani. Uma uyise ala impela umnika yona, uyakukhokha imali elingene nokulotshwa kwezintombi. Amen. Funda from verse 17 futhi. I mean verse 18. Funda. Ungavumi ukuba umlumbikazi aphile. Umlumbi umuntu oqothakathayo akufanele aphile. Amen. Yezwa lonto le. Bese ungifundela lapha ku verse 8:19 nakhona. Olala nesilwane wobulawa nokubulawa. Umuntu olala nesilwane kufanele abulawe. Qhubeka. Ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kukaJehova yedwa uyakubhujiswa nokubhujiswa. So umuntu ohlabela amanye uNkulunkulu engabona lo uNkulunkulu ohlabela izithixo kufanele abhujiswe. Angijwayeza lonto le. So ngalokho ngoba zishiwo lezo zinto lezo kodwa manje kufanele zenziwe ngokuthi kufanele kube khona ubufakazi ukuthi umuntu umethi ke nangu ubani wenza ukuthi kufanele kube khona ubufakazi ababili. So incwadi yagcwalisa kwisahluko 23 kuyona le ncwadi from verse 1. Amen. Uma abahlupha nakanjani sahluko 23 verse 1. Amen. Incwadi Exodus isahluko 23 kwiverse lokuqala. Awuyikuthutha indaba yamanga. Awuyikuthutha indaba yamanga. Ungafaki isandla sakho kubo ababi. Ungaqambi amanga, ungabe umuntu okuthwala indaba uhambisa indaba ezamanga. Abe ngufakazi wamanga. Ungabe ufakazi wamanga. Awuyikulandela umbimbi. Awulandela umhlambi wabantu noma umbimbi ukwenza okubi. Amen. Ukuyokwenza okubi. Ungafakazi ecaleni ngokulandela umbimbi. Uphendukezele isahlulelo. Amen. Right. So ungifundela uverse 6 wayo le ncwadi theni? Awuyikuphendukezela isahlulelo sompofu wakho ecaleni lakhe. Awukunika ukuthi wahlulele umuntu olungile ngamanga. Qhubeka kuverse 7 uthini? Detha ube kude nendaba yamanga. Hlehlela ungabi seduze nabantu abaqamba amanga. Ungambulali ongenacala. Akabulawa Olungileyo. ongenacala nomuntu olungileyo. You understand? Yes, Lord. Yes sir. Awuyikwamkela
isipho ngokuba isipho siphuphukisa umuntu ohlakaniphile abonayo. so siphuphukisa amehlo omuntu obonayo thiwa ungathathi umgwazelo ngokuba uma yomgwazelo ivala amehlo omuntu obonayo. Manje ke sithola ukuthi ngomthetho omdala abantu kwakubekiwe umthetho ukuthi abantu babulawe and bakhona abantu ababulawa njengalo owatholakala nezimpahla nemali negolide ayinhlontshile. uNkulunkulu wathi akabulawe lo muntu wagxothwa ngamatshe. So ngifuna incwadi kaMatthew njengoba noJesu Kristu incwadi kaMatthew chapter 12. Jesu Kristu ngesabatha wahamba nabafundi bakhe bakha izikhwebu bese bekhila izikhwebu abafarisi base bethi yenza kanjani into engenziwa. Amen. Ngokomthetho kaMose. Amen. Jesu Kristu wasebetshela ukuthi ke yena inkosi yesabatha qobo lwakhe konke akwenzayo njengoba eshilo uzogcwalisa umthetho uthi ngesabatha abantu kufanele benze izinto ezinhle. So ngenxa uJesu Kristu wabatshela ukuthi yena inkosi yesabatha basebenze njani bafuna ukumbulala. Umfundele lapha ku chapter 12 verse 13. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 12 verse 13. Yes sir. Khona wathi kulowo muntu yelula isandla sakho. Wayeseselula sasinda saba njengesinye. Base bephuma abafarisi beza benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Kepha uJesu ekwazi lokho wamuka lapho. Bamlandela abaningi wabaphulukisa bonke wabayalisisa ukuba bangamzwakalisi ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa nguIsaya umprofeti ukuthi bheka inceku yami engiyikhethileyo. Ufuna verse ba? Verse 12. Yes sir. Verse 17. Chapter 12 ngifuna uverse Chapter 12 ngifuna uverse 12. Hallelujah. Verse to verse 15. Ngokuka Mathewu isahluko 12 verse 12. Yes sir. Pho-ke umuntu odlula imvu. Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani. Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngesabatha. Verse 17. Khona wathi kulowo muntu yelula isandla sakho. Wayeseselula isandla sakhe saba njengesinye. Right. Wamlapha isandla sakhe saba njengesinye. Kodwa ke laba bantu laba baphuma benza njani? Ngifuna uverse 13 kahle hle. Ngicela ungimike uverse 14. Base bephuma abafarisi benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Bafuna ukumulala bamulalela ukuthi wenza imisebenzi emihle. Yes Lord. Abafarisi abukho ubufakazi bokuthi konke ayenzile wrong. Ngokuba uzogcwalisa umthetho ngenxa yokuthi njengoba ngichaza abayihlolanga imibhalo from abaprofeti bonke abakhuluma ngoJesu Kristu ukuthi uyeza. Njengoba ngichazile kuzona zonke izahluko nje ngichaza ngazo ngencwadi ye-Old Testament kuze kuzophuma kwi-New Testament kukhuluma abaprofeti bekhuluma ngoJesu Kristu befakaza ngaye ukuthi uyeza kuze azafike enze zonke lezibonakaliso labantu abaphethe umthetho kaMose abangabafarisi nabapristi bona abanqabayo ukwamukela imfundiso kaJesu Kristu abanqabayo ukwamukela uJesu Kristu ngoba yini ke bafuna ukufeza inkanuko zabo abafuna ukuhlola imibhalo noma sebatshelile ukuthi bahlola imibhalo ngokuba ke bazi ukuthi kuyona banokuphila kuphakade kodwa imibhalo yona yonke iyona efakazayo ngayo uJesu Kristu. Amen. So uma sebembulala uJesu Kristu yebo bambulala engenzanga lutho. Amen. Abambulalanga ukuthi ke uyisoni ngokuba iyasho incwadi ukuthi the wabalwa nesilelesi kodwa yena wengesona isilelesi. Do you understand? Amen. So bakhona babulawa nge-Old Testament. Amen. Njengoba nakhona kwincwadi kaJohane kwi-New Testament
chapter 8 from verse 5 ngesikhathi befuna ukugcoba umuntu wesifazane ngamatshe phambi kaJesu Kristu bethi-ke utholakala ephinga. Amen. Kodwa uJesu Kristu athi-ke uma kukhona kunina ozaziyo ukuthi umsulwa makabe uqala ozophosa itshe kulo muntu wesifazane. Hallelujah. So kwakuwumthetho kaNkulunkulu ayokunikela amaJuda ukuthi umuntu ongcolile nomuntu owenza ukungcola makagcotshwe kodwa qala makube khona ubufakazi. Do you understand? Ngokuba kuyona incwadi kaJohane futhi lekhona bemmophela uzunge. uPilato lo fikile kuyena ngesikhathi efika ku chapter 3 kuncwadi kaJohane uyafika futhi naJesu uyakhuluma kubona laba ngesikhathi bembophela uzungu uJesu Kristu ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu avele abulawe engazange kube khona icala. Ongiphe uchapter 7 wa Johane ungiphe lapha ku verse 47 noma ungiphe ku verse 45 ngifuna ufunde sesiyabhala. Chapter 7 verse 45. Yes sir. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 7 verse 45. Yes sir. Hallelujah. Zafika ke izikhonzi zabapristi abakhulu nakubafarisi. Zafika ke izikhonzi zabapristi abakhulu nakubafarisi bathi kuzo, animlethanga ngani na? Izikhonzi zaphendula zathi, akukaze kukhulume muntu njengokuba kukhulume lo muntu. Ngakho abafarisi baziphendula bathi, kanti nani nidukisiwe na? Ukhona yini ezikhulwini nakubafarisi oke wakholwa nguye na? Kodwa lesi sixuku esingawazi umthetho siqalekisiwe. Wayesethi kubo uNicodemus owake weza kuye engomunye wabo, konje umthetho wakithi uyamlahla yini umuntu engakamuzwa kuqala? Okay, sitheni ulo uNicodemus. Wayesethi kubo uNicodemus owake weza kuye ongomunye wabo, konje umthetho wakithi uyamlahla yini umuntu engakamuzwa kuqala? So umbuzo lo ngokuba ke ishilo incwadi ngale kwincwadi yaExodus ukuthi ke ningahluleli umuntu ngendlela engalungile. So bona uJuda Iscariot ngoba kuprofethiwe ngayo ukuthi ke uyomdayisa uJesu Kristu. Mase kuthi imali la dayisa ngayo uJesu Kristu kuthenga umhlaba, lo mhlaba lowo uJuda uyangcotshwa kuwona. So lo mhlaba lowo ngeke uzuhlala umuntu ngokuba ke yena wenza isenze sibi. Namanje uJesu Kristu ngesikhathi bedla ngesidlo sakusihlo abatshela ukuthi omunye wenu uzangidayisa. Nangempela uJuda uhamba aphume emva kwalokho ahamba ayotshela abapriest nabafarisi ukuthi ke ngizomnika malini ukuze ke ngimdayisele uJesu Kristu. Amen. Emva kwalokho uJuda wahamba phambili ofika ngomqabuzo uJesu Kristu bamthatha. Yes Lord. Kahle vele bemfuna zonke lezi zigameko kade zenze batshela ukuthi mina ngithunywe uNkulunkulu, mina ngiyindodana kaNkulunkulu, befuna ukumbulala ngaso sonke isikhathi bekhuluma lonto bethi uyahlambalaza. Akekho umuntu ke olungileyo oqhamuka uNkulunkulu ozibiza uNkulunkulu, yena uyihlambalazi and futhi ke ngalokho bafuna ukungcoba ngamatshe. Yes Lord. Kuningi amahlandla amaningi befuna ukungcoba ngamatshe bengasitholi isizathu ngokuba ke konke ukukhuluma izinto ezigcwalisekayo neziqiniso abantu babekholelwa kuyena. Njengoba nakhona uJohn umbhaphathisi uKing Herod kwabanzima ukuthi akwazi ukuthi ambambe ngaphandle ambulale ngoba yini uyazi ukuthi umprofeti kaNkulunkulu nabantu babekholelwa kuyena. Yes Lord. So manje uJesu Kristu umsulwa. Yes Lord. Kodwa ke ufa ngomthetho omdala ngenxa ukuthi abantu abahlolanga imibhalo abaholi
bafuna ukwenza into inganuko zabo abafunanga ukuthi bavume ukuthi yena uMesaya azobasindisa ukuba bona babefuna ukusindiswa babezovuma izwi ngokuba ke bayihlolile imibhalo babona ukuthi ukhona ozayo ozosikhulula. Yes, Lord. Kuningi sesikushiyo Amen. kuningi sesimbulile kodwa ke udinga iBhayibheli uthandazele umoya engcwele ukuthi ungibulele zonke lezi zinto lezi sikhuluma ngazo ngokuba ziningi. Yes, Lord. Zikodwa zikhona phansi embhalweni zidinga wena ukuthi uyihlole imibhalo ukuze uzobona ukuthi ukusindiswa kukhona kuphansi eBhayibhelini Ukuphila. Hallelujah. Do you understand? Amen. Sinike incwadi yezenzo sehluko sesibili verse 38. Uma kukhona okunye singakugcwalisanga noma singakufakanga ngoba wena uthi ngifuna ukuphendula konke ngenxa yesikhathi ngeke ngikwazi ukuthi ke ngikwenze konke kodwa kona zonke impendulo zikhona eBhayibhelini. Amen. Zonke impendulo zikhona eBhayibhelini. Udinga nje isikhathi konke kufanele ngibulwe ngoba ngeke ngichaze ngomlomo kuphela kufanele ngivule imibhalo miningi imibhalo elekelela nayo ukuze ke kupheleliswe izwi nobukhona balo nobufakazi obukhona ezwini. Yes, Lord. Hallelujah. Yes sir. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili Verse 37. verse 37. Sebekuzwa bahlabeka Sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni bathi kuPetru nakwabanye basebethi abapostoli, kuPetru nakubanye abapostoli madoda madoda bazalwane, bazalwane siyakwenze njani na? lezo le ndaba le abasebekholwa bebona ukuba bulala uMesiya ngoba ufile wavuka njengoba isiprofethi sikhulumile ngaye basebebuza ngesikhathi uPetru ebanika intshumayelo ukuthi nina nibulaleke indodana kodwa benigcwalisa isiprofethi ngokuba ke niyabona ukuthi nonile fanele niphenduke. uPetru wayesethi phendukani Ngoba sebehlabekile enhliziyweni babona ukuthi ke balengise indodana kaNkulunkulu emthini. phendukani Phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ufuna bhabhathiswe egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Kukho ukuthi uzothethelelwa izono zakho khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuze uyakwamukeliswa isiphiwo uma uma wena sokholiwe ngokuba ke ngesikhathi uJesu Kristu esakhona umoya engcwele wengakonikwa kodwa ke uthe uJesu Kristu esekhushulilwe umoya engcwele wehlisela kulabo abakholwayo ngokuba incwadi ithe hambe kwincwadi kaJohane chapter 1 from verse 12 khona sobakhombisa lento engifuna ukuba sibakhombise yona before baphenduke ezonweni zabo. Mobuye lapho uzongihamba uhambe kwincwadi kaJohane lakhona ngizokuxela ukuthi uzoyaphi. Funa incwadi kaJohane eyokuqala verse 12. kepha bonke abalamukelayo So bonke abalamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. uma wamukela uzokuba yini? Babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Uma ukholwa egameni lakhe wena uzokuba yini? Umntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu. Yes, Lord. Understand? Yes, Lord. So uma isho njalo incwadi okusho ukuthi ke uJesu Kristu uyindodana ezosikhulula ezonweni ukuze thina sithole ukuphila okuphakade. Lezo lonto le. So uselapho ke awuhambe uyongipha incwadi kaJohane. Yes, Lord. Chapter ngizokutshela ngithi chapter 8 chapter 7. Yes sir. Chapter 7. Ungiphu verse 38. Fundisha. Hallelujah. Umoya engcwele esakhona uJesu Kristu. Amen. Esakhona uJesu Kristu. Wawukuyena. Yes, Lord. Kodwa esekhazimulisiwe wakhushulwa phezulu umoya engcwele. Amen. Wathunyelwa kulabo abakholwa. Amen. Ngiphe shayisha baba chapter 7. Ngqondise ngala. Ivangeli ngokuka Johane isahluko sokuqala verse 12. Yes, sir. Kepha bonke abalamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Yes, sir. Labo abakholwa egameni lakhe. Yebo. Abangezalwanga ngagazi nantando yenyama. Ukuze ube indodana Nantando yendoda. ube indodana akufanele uzalwe ngokwenyama. Amen. Akufanele uzalwe ngokwenyama. Uma uhola umoya engcwele wena uyindlalifa. Amen. Uyindlalifa uyindodana njengoJesu Kristu uma uhola umoya engcwele. Kodwa abazalwa
nguNkulunkulu bazalwa bani uNkulunkulu. uNkulunkulu yini ungumoya yes sir umoya oyingcwele neqiniso. Haleluya. ngiphe uchapter 7 verse 38 Incwadi ngokukaJohane isahluko 7 verse 38. yes sir Okholwa yimi okholwa yimi njengokusho kombhalo, njengokusho bani njengokusho kombhalo, yebo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. yebo Washo lokhu ngomoya, abaza kumamukela abakholwa nguye, ngokuba umoya wayengakafiki. uqale phansi ufuna verse 39 ufuna ufune uqonde Washo lokhu ngomoya, washo lokhu ngomoya abaza kumamukela yabona le break abaza kumamukela. ngachathi break washo ngomoya abazawamukela Washo ngomoya abaza kumamukela. funda kahle baba Washo lokho ngomoya abazawamukela. Haleluya. Sareni bazalwane. Washo lokho funda into ebhalwe phansi ngomoya yes sir abaza kumamukela abakholwa nguye, washo lokhu ngomoya abazamukela abakholwa nguye ngobani ngokuba umoya wayengakafiki. umoya wengakafiki Lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. Amen. Abanye, so amen, umoya ongeke uzuze kubona uJesu uqala kwamele akhazimuliswe Yes, Lord. akhushulwe Yes, Lord. bese ke kuzisithembiso lesi abethembisa sona sikamoya oyingcwele amen, yayizwa lonto amen. buyela ngale kwincwadi yezenzo funeka siqoshe indaba yokufunda ngempela Incwadi yezenzo isahluko sesibili yes sir verse 38. yebo uPetru wayesethi, phendukani. so ukuze wena uthole isiphiwo sikamoya oyingcwele lesi esasithengisiwe esehla kulabo abakholwa kwincwadi yezenzo isahluko sesibili from verse 1 lekhona kwangena khona umoya uqhamuka ezulwini wabakhulumisa ngezilimi njengalokhu umoya oyingcwele baphuphilimisela nawe uyakwamukela umoya uma ukholwa imibhalo ebhalwe phansi namazwi uJesu Kristu awashiya nathi ukuthi-ke sinokuphila okuphakade uma siphila ngemiyalelo namazwi akhe ngokuba yena uyindodana ethunyiwe ngubaba ukuthi izosiphulukisa ezonweni zethu isinike ukuphila okukuKristu nokuphila okukubaba yingakho ethi-ke mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akushiwo inyama kukhulunywa ngezwi alikhulumayo yena uphathisiwe amazwi njengokuba amazwi okuphila ayephathisiwe isizukulwane sika-Abraham. Hallelujah, glory to God. Yabona lokhu akukho nzima kodwa kona kujulile. Yes, Lord. Phela wena funeke uthole indlela eright neqondile. uPetru wayesethi, Yes sir. phendukani, Phendukani. yilowo nalowo abhaphathiswe Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni egameni likaJesu likaJesu Kristu. kukho kuthethelela Ukukho kuthethelela kwezono kwezono zenu. khona niyakwamukeliswa Niyobe seniphiwa. isiphiwo sikamoya Seniphiwa oyingcwele. isiphiwo sikamoya oyingcwele. Haleluya. Ngokuba isithembiso ngesenu Isithembiso ngesenu nesabantwana sabantwana benu benu esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi, zisindiseni wabayala wathi, zisindiseni ngesizukulwane. amen, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Amen. So yothi-ke uma ufuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli sinayo yonke imininingwane, sinemininingwane ye-cellphone number, sinemininingwane ye-email address bathi isikhahlamezi email address. Amen. So inamba ke ithi Inamba ithi 066 yes sir 566 9245. Phinde. So iphinda 066 566 9245. Na ku-email bazalwane, i-email address sizoyishiya, izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. So iphinda izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com.
Na ku YouTube siyatholakala izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungashiya imessage, i-comment, usubscribe, mushiya imessage ngaphansi sizoyithola. Mune comment ekuthiwa i-comment, ungakwazi ukukhomenta nakhona so bese siphendula sibuyela kuwena. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga izwi lakho Baba elukuphila nokukhanya. Wena uletha ukuqonda kukho konke abangenakho ukuqonda ngezwi lakho elukuphila. Wena uyindlela neqiniso. Wena umuntu Baba usushilo ngezwi lakho kubo bonke abalamukelayo izwi lakho bayakuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Hayi ngokwenyama kodwa Baba ngokomoya wakho weqiniso. Ngokwezwi lakho bayakuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyakubonga ke moya engcwele ukuthi umsebenzi wezwi lakho usufezile njengamanje Baba. Siyakubonga wena egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane, siphinde sibone ngokuzayo inkosi uma ivuma. Amen.